Listen carefully, cause uthanda ukuchaza, ushaye like, u-add ne-comment, ufake no-subscribe. This is no Belita comedy, ushaya ngamavidiyo alaphayo, anjenge-remedy. Plus futhi uhlale ne-energy, into enganandaba ne-hate, anasikhathi sama-enemy. Yazi kuyaqala bethu sisistera engayifaki le mali kuze kube manje. Ibiyazi kahle ukuthi ngidinga kanani. Hey. Awu. Ucela ukukhuluma naye. Kathi ngikhuluma naye izolo ebusuku uthi uzoyifaka ekseni mevuka. Wana manje lutho. Do. No, Shepherd, relax mfethu. Izinto enjalo ziyenzeka. Ngicabanga ukuthi hlamba kanayo usahlanganisa. Wena ubufune mine again. Bethu akwazi bethu thana bethu sister bethu sanda phunyelwa imali zetswari yazi. So akwazi nje bethu akaphe ngizona no 3 weeks. Iphumile le mali. Mina bethu bengingafuna le mali thina bengifunela nje 1.5 ukuthi ngithenge igross yabo. Hayi. Cha usithothi sibeke isidaba. Kodwa iphuzini lokuthi ushone ezibhaliselele izinto ezifana nalezi siyabonga. Abanye phela bavedana beshone kuthulakala ukuthi do indaba zemali. Avele phela bekumphawu ngathi bese beyiningi izintathu mfethu. Hello? Yawe Shepherd sengifakile ke imali usungaya kweyikhipha iphini u2020. Oh, ngiyabonga sister. Ngiyabonga. Bafethu ngizongiphelezela soyikhipha le mali la imali. Sister siyifakile. Hey mouth. Do rice. Stop it. Hayi mina angikwazi bafuna ukuphelezela. Nanga umuntu engakuphelezela. Awu kashe nophila zisha amanje wayitshela ngami ngathi sihlezi sihamba sonke mfethu. Not ibonisa ukuthi ngiyayitshela mfethu ngizoba nendlela manje ngicela ukushawa isikhathi. Bafethu kulungile ngizorequesta bafethu upass machine bolo. Hayi mfethu angivumi mina hayi. Ngizothenga noma ibhodlela ke masibuye. Hayi miyeke bese sambeni. Hayi mbani madala seke. Ngumambela naye ticket mfethu. Shit mfethu. Sure madala. Shoot me this time. Ujubane mamthini takipele mafast bengafika. Sabe. Sabelo ukuthi mfethu kunemali efuna ukhiphe yona fast. Samza. Hamba kanje. So, Nade baba. Yabo nje uthe ungifonela vele bengidlula ngakhona lapha ngase 36. Ayiphelele. Manje uphathi wami. Yazi phela phethu umuntu sihambele ubala ngithonde imali sikhishiwe cabanga. hayi bo Shepherd kanjani mfethu? Ngabe usisi wakho kunika inamba eseyisebenzile? Akwazi sister ayikeyenze lonto mfethu. Sorry mfethu. Manje ngenze njani ngithenga lo beer? Mfethu angifune ibhiya mfethu yabo nje mfethu ngathi ungahlala phansi mfethu yabo lonto. Hlale phansi mfethu. Cabange kahle mfethu lento. Ngazi nanokuthi ubani mfethu ngifuna umuntu ongangisiza kahle mfethu. Ngithole lo muntu ongiskemile. Ile nto engiyifuna indaba yabhiya no. Sorry mfana kithi yabona isimo kusona njengamanje ngiyasiqonda mfethu ukuthi sidinga ngathi ungathola into ebandayo ezopholisa ukushisa mfethu ngaphakathi. Mfethu ukhona 20 rand la ungayithola mfethu i-drink mfethu. Mfethu ngiyazwelana nawe. Aprom mfethu ngiyabonga nje yabo. Ngiyabonga nje yazi mfethu abantu abafana nawe bandile mfethu. At least mfethu ngoyithanda uminkaza mfethu yabo. Ngiyirelaxele endlini kanti na mfethu moja. Hola. Sure. Hey, badayiseliwe.
ekuningi ama-shift shop Uyithola kanjani lento? Mfethu sister mfethu ingitshelile mfethu ithi le mali mfethu ikhishwe precinct namhlanje mfethu. Ikhishwa kanjani manje Priscilla? Yana mfethu iyona lento engididayo. Ngoba phela isister seJozi ukuthi izokhishwa la eDubane kanjani hayi ngeke. Mfethu. Ama-scam lawo. Yazi phela mfethu ukuthi uyihlalele nje mfethu imali yakhe idliwe ebank iphele nje nya. Kodwa mfethu. UNobhelita shushu nenhlahla ke bra wami. Eyakho uyitholile ke imali. Unenhlahla. Uyithole nini uNobhelita dingihleni naye mfethu? Hayi ngeke ba. Ngihlangane noSabele ephuma emall. Wathi uphuma ukukhipha imali kaNobhelita. Ngeke mfethu. Ngeke ma-prophet ngeke nje ayami ngeke. Shuthi mfethu uNobhelita ongichathelile mfethu ngeke laba mfethu bayazi le mali ngeke. Mana baba buya na inkantini yini manje? Ethi ngiyabuya. Oh, hey, Shepherd. Hey, Shepherd, iyalunga mngane wami lento. Hey. Ngiyayishola nje nami mfethu, hey, ngakungcono uba bayakwazi labantu bekunika inamba ezintsha nephini entsha. Manje hey, akwenzeki. Bona ifoni yakho into engifuna ukuyibona. Ifoni yami. Uba ifuna ifoni yami. Kodwa mfethu ungasuka vele la usuka khona vele ufike uzofuna ukuphethe ifoni yami nje. Mnike ifoni, awubona isikhathi afuna uyibone. Mnike. Hayi into lapho mfethu. Wesabelo. Awuzame mfethu ukuyeka yonke into oyenzayo uphuthume emall uyokhipha le mali. Kade ngitshontsha kule mpahla ukuthi uShepherd before lo seswakhe. So zama mfethu ukuthi uyeke yonke into oyenzayo uyokhipha leyo mali fast. Iphini yakhona ithi 2020 bese uyacasha somewhere enkabe ungithinte sobonana noma sikhatha kanjani sharp. Hayi madoda. Athi le ndaba yena izoba inkinga. Ngiyacela nje ukuthi igama lami hayi ningalifaki. Singalifaki kanjani lingena? Asilifaki vete. Liphakathi. Lonke futhi makuthi ulalela kahle. Hayi bafethu. Sabele. Chill. Ngizobachazela mfethu. Uzochazela laba. Uchazani wena? Yazi bangabe kade uchazile. Uchazela laba. La kahle kahle wena bafu into engizama ukuyichaza la Uthi uyisele. Yoni Sabele. Ngiyaxolisa mfowethu. Oh mfowethu. Oh wait. Oh what?